Oyingane zakwethu angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela benze ukufaka icofoze, subscribe, ulike bese uphinde udlulise ukuphawula. Uphumelo Obala umculi kaMaskandi owaziwa kakhulu ngodidi olumashoba endimeni kaMaskandi nokuyiqembu esalashabalala la emculweni kaMaskandi. Lo mculi kaMaskandi ke uvezele lonke iqiniso ngesikhathi ekhuluma lapha enkundleni ephawula ngokufa kweqembu lakhe. Kanti ke abaculi abavezile abathintekayo ekufeni kweqembu lakhe ubale inkosi emagcukama kuSicebi uMpoka Dlamini, waphinde futhi wabala noFalabo owazwakala esebhekha eqenjini elisha elasungulwayo kudliwa iqembu lakhe. Ngale nje okukhuluma kakhulu ingane zakwethu akho izwe linansi inkulumo yodidi onumashoba ligiqa amagula lohlambuluka ngodaba lokufa kweqembu lalo laphana. Ngase ngiqamba iqembu ke ukuthi udidi olumashoba okwakuyibutho lelo lenkosi uBhambatha kaMancinza wasemkhondweni. Le nto ke bhuti ngangithi mengithola i-interview ispace nje sincane ngithi mengiyichaza abantu bakitazeke ngoba lento ikuthina ikuwena mkhaya njengoba suudidi nje ngokubadidiyela uhoza wonke nomaphumulo wonke isuka lapha lento. Ngochaza ngelinye ilanga ukuthi kungani sibiza ngodidi olumashoba sika amaphumulo nokuthi lifika kanjani lusuke emkhontweni luze liyoshaka amaphumulo ngelinye ilanga siyokuchaza lokho kodwa ngila iqembu ke lifike abantu balithakasela balithanda khona nje okade ethi uyakhumbula lapho umholi ethi uyakhumbula kuyigcwalisa imabhida yokuqala lifika ligqoka unavy uyazi lapha ngafika mkhana amatheksi awu38 ngivukana vu namabhasi awu4 nezimoto ezincane zayingabaleki and bonke labo bantu ngiye ngifile sengathi ngabakhaphela ngoba abazange istory ukuthi kwenzekani emva kwalokho. So sifike ke lapha ngicabanga ukuthi saba unumber 2 ngabalandeli silandela yena umfoka Khuba ama Blue Nations ngoba safika sathi wanca sadla igrandstand enkulu kabi eMabhida bezovuka thina yeah. Ngicabanga ukuthi leyo nto ke yenza ukuthi kwesinye isikhathi sikwazi ukungena kwezinye indawo ngoba babe sibona ifollowing yethu inkulu kanti sithandeka futhi nakubantu. Ngangithi ke kwi-interview ngangiyikhila nje noma yipi interview ngaleso sikhathi isisoka sasisephezulu u6 sagcina sithola ama-invite kubo kwabanye abafowethu abangamacika leli qembu liya recorda le recorda leko yani sathola hayi ngeke engathi singakwazi ukusebenza nani madoda uma ngenankinga kwasho ukuthi nami ke umlungu wami wayengiphethe ngaleso sikhathi wayeyifan kakhulu yensizwa le yakaMpungose futhi bezalwa ezalwa uMangema kusho ukuthi kwavele lento yamnandi sathi mesifike sesifeature le ndoda le and masifeature le ndoda ezaqala sabona ukuthi hayi bafana sesifikileke manje ingoma ethi abasemzini abanye babeze bathi le ngoma ngazi ukuthi kwenzekani okhoze cha yona ayimnandi ngendlela yethu esasicabanga ngayo nabantu ababesithanda abasasithanda namanje yayimnandi kakhulu ingoma ethi abasemzini esasipike kuyona ukhuzana. Bese sizophinda kwenye kuneduna ke lami engangilikhulisa nje elumzala wami lasekhaya komama le eMampembeni elalithanda ukukhalipha kakhulu lithi melicula limemeze ngoba mina ngangikwazi ukucula ngalendlela engavunywa abantu ngaleso sikhathi kodwa ngangingathandi ngoba ngangifuna into ehlukile ngumuntu othanda into ehlukile ezoqhamuka ingene ithi khakha umuntu ayizwe ukuthi le kuhlukile ke lokho. So I decided ukucula ngale yandlela. So lo mfana kwayezama ukucula ngalendlela abaculi abavunywa ngayo. Ngithi mina cula ngayo ke mfana khona ngizokupika engomeni usheshe uvele. Methu yacula sikwayani lo mfana aculele ngoma yayithi ngowami mangaphosisi kwialbum ukhiye engagcina ngiyenzile. Wathi uSicebi ngiyangena. Inkosi yamagcokama. Leyo ngoma ithi ngowami mawuyibheka inzima kakhulu. Yavele ya trend ingoma, ya trenda ngempela ingoma yadla abantu. Inkinga ke yayisikhona, ngizokusho lokhu.
because iqembu mina ngumuntu ongenamona till to date abantu abaningi engisebenza nabo they can tell you anginamona ezintweni engizenzayo avele lo mfana avelele ngempela lo mfana omncane wayemncane kakhulu wayengafikeli ngisho kuyi-mic lapha kwayani asize sithi umphaka phakamisa ithanda inkosi yamagcoka ingene engomeni ibe hit ayibhuti maybe ma iqale lapho ke inkinga ngicabanga ukuthi abantu abaningi uma belokhuza bencoma lo mfana kubantu esasisebenza nabo ngaleso sikhathi kwakuba sengathi mina mhlamba angenzi kahle eqenjini and lo mfana uyi-future yeqembu futhi angenza kangcono kunami eqenjini lami njalo emkhaya bayi-create ke lento abalandeli abathile laba banosathane okade ubasho bayi-create lento ngicabanga ukuthi izifike kumphathi wami ngempela umphathi wami bese yebona ukuthi ayingeke mhlambe mangase sigudluze irasta leli bese sipromotha leli iduna kungenzeka ngosizo lwabaculi thizeni ababe sebeclose nomphathi wami ngaleso sikhathi isihlobo mfowethu kwakuthiwa ihlobo phela ngeke ilahlane ihlobo uthi hayi gazi lami hayi awunikele lithuba lomfana ukhahlele lo uyazi ngizokhahlelwa kanjani eqembini lami ngizokhahlelwa ngeqala iCovid hayi ngeke madoda sikwazi ukuthi siye studio njengamanje umphathi wami lo ngoba kune-COVID asidlulise lento esingayazi ukuthi yophela nini ebese siyaqala sibuye sisebenze hawu ngithi mina ayikulungile ngiyele ekhaya-ke njengenjwayelo ngibhizi phela mina ngizenzela iy'nto zami ezinye awu mkhaya ngizokuthiwa iqembu liyarekhode egoli kayani before that sivakashelwe elinye iciko umfowethu laphana uFalabo ehle egoli ezekithi lapha kithi kaNombokojwana ezindeni seqembu mangithola engathi wayezoqondisa wona amankonyane lawa abafana bami ebaqondisa ukuthi ingoma yabo mayiqonde bathi befika kayani ibiqondile kodwa lokho sengikuzwa ngama hearsays nje emoyeni ukuthi hayibo liya rehearse iqembu wala ngibhizi ke mina ngiyindoda ebhizi ngezinto zami ezinye iseceleni hayi ngithule ngathuka ngoma bhuti mangibona iqembu likhipha isithombe lithi selisemaphethelweni ealbum angikho mina ngisekhaya kufone abanye izinsizwa ezingithandayo egoli ifone enye insizwa umfoka Mzola ithi hey wendoda ukephi kahle kahle ukephi iqembu la hayi ilapho engathi yagejana khona konke lokhu kwase kucaca ukuthi hawu kusho ukuthi bekuyiqiniso ukuthi sengikhahlelwe eqenjini okweli wena eish kodwa phela futhi angisola umlungu wami lapho wemvelase ngoba wayetshelwe abantu abakusegamini vele futhi abathandayo nabanamandla ya hawu iqembu sekubheka laphana uthibela kulida yona lontwana yami kubheka noFalabo hawu kusami intebane sisizwe mfowethu babheke likhandwa kabusha leqembu ya kwenziwa likhandwa kabusha kodwa ngisekho mina uyabona uzukhahlelwa wena uyapeta sekufaka omunye futhi uyabhimba wena uyabhimba wena kwashawa lolo qimondo ke emkhaya laphuma nebali iqembu yaqala iconfusion ngala mfowethu kumele ngikhulume kahle ngeqembu ngoba phela imina lo ngikhulume kahle ukuze kube into emnandi abantu bangaboni ukuthi asizwene ngala sekonakele ya mfowethu weyisiwentweni yakho futhi ya intweni weyisiwentweni yakho futhi uyathukwa kuyo
yes kuxoshwa mina kumina ungathina abaculi bonke mfowethu obathandayo nobahloniphayo sebengena entweni yakho sekuxoshwe wena kuwena khona kodwa iperformance engayikhohlwa labafana bayenza laba bengigqiba khona ngoba bangibela umgodi babeka neTombstone bese stage bephetha amamophe ngiyayisaba idread angisenayo idread wemkhaya ngaligunda kodwa ngangasabi lokho babe gide stage kwakorotshwa ngawe phansi la kwakorotshwa ngamphansi bephetha amamophe bonke ama dancers laphana kuphi njalo ngakithi la esithandwa khona la engithandwa khona kakhulu lapho kashesha bonakala amandla ami ngoba abantu babahama baphuma ngentuba encane abafana bami ngibathanda bear in mind njalo lo mfana lo okuyena olidayo obhuti umfana wakomalume komalume angisangeni khona inkinga zenkinga abakomalume sebeseka lo mfana sekuba sengathi lo mfana ngidlala ngaye mina ngoba ephumelele futhi enesiphiwo kunami umfana wa discover yimina ngambeka kule ndawo akuyo yabo so kwaliwa ke mfowethu kwana leyo mpi yomndeni umndeni wahlukana phakathi kuze kube manje asikaxolelani kahle kodwa sesiyakhuluma kade singakhulumisani sesiyakhuluma ngoba isiyabhidlika le yanto eyayisixabanisa sebabona nabo ukuthi ayisebenzi ya nanti nomlungu wami usagcina ekhiphi ephuli plug eqenjini engicabanga ukuthi iqembu njengamanje lawa ngaleyo ndlela ke umbuzo ke into engenza ke ngisondeleke emkhaya ukuthi ngixolise kakhulu kubantu ababelandela lela qembu because ngifila sengathi siyaba owisha ngento eyenzeka futhi ngifila sengathi senzo kungekhona kwakufanele mhlambe kube nesithangamo nesigcawu la esasosho khona ukuthi sesimukezela ubuholi kuleli iqhawe elincane leli seligcotshiwe ukuthi lihola umkhumbi kanti manje into engiyibonayo kusho ukuthi mawubuka nje emkhaya nina enikhonze mhlamba amasophi ungathini uthi uyobuka igeneration ufica abalingiswa basha bonke ku generation ungathi yona kwenzeka khona kwenzeka inkinga onake buza lapho uthi ubani umfana uvuka igama lomfana hawo umfana laphana kuthiwa umhlengi dladla umfana nje osemncane onephimbo kwasakupheka kwaphekeko kumfana yebo waye kunomculi owayecelela ukufeaturishwa eqenjini kanti futhi eqenjini umphathi ngathini manager yalo noma umxhaso waleqembu bahlobene nalo leli artist futhi ulikhonzile ngoba bahlobene bagcina sebezwana kakhulu naleli artist lagcina sekuyilo futhi elithatha isinqumo sokuthi akukhahlelwe yena lo kupronyotwe lona futhi leli artist lakhipha amagidangoma nabashaya iginxibalo noma iband yalo for ukuthi behambe labo bantu beyobheka eqenjini ukuze belekelele lo mfana lo ngoba wena vele usuxoshiwe entweni ikanjalo nje le ndaba kahle kahle wayichaza 10 out of 10 bhuti injengoba injalo mfethu uyabona sekungcono manje bhuti bile nto leyana ngendlela ebingiphethe kabi kwesinye isikhathi ngayo umculo ukuthi siyawuthanda nje futhi sikhule ngawo bengiyibuka le yanto inginenga le yanto ngoba nakuba ke yayishaya mina personally kodwa abantu ababengikhonzile emkhaya nabantu ababeyilandela le yanto mina lapha
Salandelwa kakhulu mfowethu, salandelwa kakhulu. Hamba nje umaphumulo wonke njengoba umkhulu kangaka wona wodwa. Uma usupporta abantu abafikayo, uba supporta ngale yandlela wayusupporte ngayo emabhida nako mkhulu 3 second le kwilokuzana kwi 3 second bani international yayiselokuzeni le ko Richards Bay. Mawuthi uyabuka mfowethu amakhumbi ayelandela labantu. Abantu bedela imali zabo bebuka. Omunye umama nje bangitshela ukuthi ngihamba bathi saliyeka mntanami uMaskanda sawulaleli ngisho emsakazweni ngento ebhlungu abayenza kuwe. Kodwa uNkulunkulu uyobabona ngelinye ilanga. Uyabona bhuti kukhona ibandla engifisa sengathi uNkulunkulu angalisiza alinikeze second chance yokuthi libuke ukuthi amandla alo kwesinye isikhathi luwasebenzisa kanjani. Uyabona mfethu ungathi mosunamandla njengoba une platform enje wemthembu bese uba ne platform enje oyisebenzele mhlambe wabuye waphiwa zinyanya noNkulunkulu wakho ebese usebenzisa leyo nto ukucindezela noma ukuhlambalaza noma ukujivaza abanye abantu. uNkulunkulu uyokwenzela enye into ngelinye ilanga regardless ukuthi lo muntu umbuka ephansi kangakanani. Ephansi kangakanani ephansi kangakanani ngoba kukhona abantu abasiphethe nabasizungezile abangathandi ngathi. Mina ukuphuma kwalela qembu bhuti, ukuphuma kwalela qembu kwababhlungisi. Kodwa futhi kwangivulela nje eminingi iminyango ngoba sekukhona abaculi engibaqashayo mina. Ngaphuma ngenalutho laphana nix lutho mfowethu kufakwa amadatha kuthengelwa amadatha induna zami zeqembu lami ukuthi ithuke mina zinikezwa ama 300 nama 350 ukuthi ithenga idatha ingene einkundleni zokuxhumana ithuke mina ngezinto wemfowethu ezisensitive nezibhlungu engayiqhenyi ngazo. Mina ngalahlekelwa into, ngalahlekelwa isithunzi, ngalahlekelwa ubumina, ngalahlekelwa ukuzethemba, ngalahlekelwa umndeni engase ngikukhandile kuDidon Mashoko. You understand? Through abantu abangenawo nembeza kule industry le. Ngiye ngithi uNkulunkulu akayibeka abanye abantu baze babe amakhehla badonswe ngeyikhumba bese beya ngoba kwamakhehla ayobe se TikTok ngaleso sikhathi lawo makhehla. Babuka ukuthi emhlabeni benzeni futhi babuka ukuthi emhlabeni bawukhunjulwa ngokwenzani ngokuthi benzani. Indwangu emhlophe emvelasi ungayibeka odongeni imhlophe eqwa bese iba nechashaza elilodwa. Abantu bawothi indwangu emhlophe nechashaza elilodwa. Umsebenzi ngiqonda ukuthi umsebenzi owenzela isizwe because singama public figures. Ubhasopo ungalimali ngechashaza elilodwa. Lo muntu oyedwa wamenza kabi wangaba noxolo naye because leyo nto iyobuya kuwe ngelinye ilanga. So yangihlukumeza le nto bhuti for mhlambe 3 years ngingakhulumi ngayo, ngingenaso isibindi namandla okukhuluma ngayo. Kodwa sekucacile ukuthi ulokhu nje la afike khona kuzwakala ngephunga impela. Akalenzi iphutha lokuthi kungasali kuma qembu la sengene khona. Kuyathusa khona ukuthi ungangena ufeatureshiwe ufike uxokize uzuwise naneqembu kodwa ke phela angeke size sikulokhuza, angeke size sikuphike lokho ngoba nangu uGatsheni naye siyabuka ukuthi Nkosi yami nangu uGatsheni wethu esephela. Nangu uGatsheni wethu esephela naso isitori sakhe. Isitori sakhe sicishe sifana mawuthi uyabukisisa kahle. Awubheke nje ukuthi amaphepha ehlelo evelu kanjani. Amaphepha phela ebengaqamba amaphepha manga ngokuthi ebengaqamba manga amaphepha ethi khona isalukwazi esidlwenguliwe singadlwengulwanga. Amaphepha awiswe yiwo Maskandi awisiwe amaphepha. Ama-award njoba kwaphela amantshontsho nani uye lo muntu
Yabo mawuthi uyabuka ukhozi luza luba nesigcwagcwa indaba okuhlukanisa unyaka kwara uye futhi lo muntu so ya khona mfowethu akuthusi kangako kuyinto nje vele emfanele yabo futhi indlela okhuluma ngakhona angiboni futhi ukuthi ungamqambela into ngempela leyo indlela leyahleze enza ngayo ngoba nami ngebhlanhla ngiyawazi lamaqembu la bese ethanda ukuhluka ngiyakwazi lokho ukuthi ufala ke kumuzwe bheka lapha na uThibela so kuyezwakala ukuthi hayi kusho ukuthi vele bese kunengqobovana njengasanda sidendeki kuza nganene. No ke bhuti kulokho mangikusho futhi ukuthi uNkulunkulu uyasiza wamfowethu ukakhiphe kube buhlungu bhuti kube buhlungu kodwa kanti upave enye indlela at the same time kuningi esengikuzuzile mina after kwabhidlika lesasidleke engase ngisikhandile futhi ngumuntu enguka sengathi ungcono kakhulu kuna le ndlela engangiphila lapha because kwesinye isikhathi wemfowethu indlela engatrithwa ngayo i-manager zami since sesisebenza nebandla likhona laba abantu babenza sure ukuthi angikufili ukuthi ngubani mina ngibona ama-performances engangawafuni nokuthi ngiye kuwona ngoba ngendlela ekwakuyiyona ingcindezi yayisikhona